Wemadodana. Yebo. Niyakwazi ukwethemba? Yeah. Niyalazi ithemba? Yebo. Hey hey hey, hey. Bathi ithemba uyaphilisa. Themba unjani? Uyabulala futhi. Ningabi labantu abathi kungcono ukuthemba itshe. Themba lapho ukhona. Yeah. Themba lapho okholwa khona. Themba indlela ohamba kuyo. Ngoba ngizokwenzela umzekelo. Ungathi mawufika kuhlelwi kuxoxwa kukuhle abantu bejabule ebese wena mawufika ubona umuntu oyedwa ongamthanda, ngithi yabona. Yeah. Bese mawuphawula wena uphawule ngoba usufuna ukushaya lo muntu. Ngoba usufuna izinkulumo zakho zigadle lo muntu. Wothi mawufika uthola abantu bexoxa kahle ngomuntu, yenza into ezimbili, thula noma uvalelise. Ungangeni enkulumeni ngoba uzosuka uphendule ngenhliziyo enjani yokungathandi lo muntu. Ungathandi lo muntu. Angazi noma uyangizwa. Ngizwa kahle baba. Noma ungangena kuziphi iy'ngxoxo, noma ungafika esontweni, noma ungafika phi, noma ungafika kuvakashiwe kunomsebenzi, yes. Yeah. Uma ungena nje ngesango uthi cloud, eyi naba abantu engingabathandi, naba abantu engingabaphiwe, ungaqhubeka udlule uma uzohluleka kuyibamba, ngoba uzomosha imisebenzi yabantu. Yeah. Ngoba wena usuzokwenza ngoba ufuna ukubonisa laba bantu ukuthi wena ubani. Angazi noma uyangithola yini. Ngizwa kahle. Nayi indaba, vula indlebe. Yeah. Engizama ukusho ukuthi noma ungena la ey'nkundleni zokuxhumana, yes. Yeah. Uqaphele ukuthi ungaphawuli inkulumo ngoba wena uyifunda bese ubona ukuthi ibhalwe umuntu ongamthandi. Yeah. Lalela inkulumo wena ungakubuka ukuthi ikhulunywa ubani. Yenza njani? Lalela inkulumo. Lalela inkulumo. Ungabheki umuntu Abaningi okhulumayo. mabebona yakha ungaphawuli, dlula noma ungaphindi ubuyele. Angazi noma uyangizwa. Ngizwa kahle. Ungacabangi into enizokwenza umehluko ngokuthi uphawule into abantu abawu-100 abayibona inhle ngenxa yenzondo nalomuntu. Kuyenzeka abantu ungaphiwa bona bebe bengakwazi. Yeah. Bekubuke nje bese benxapha ukuthi yini njengexoxo lathimselani ilanga. Kanye. Yini ixoxo ungalithandi le ulithimselelani? Angilithandi nje, liyangicasula, likhanyiselani. Ngiyadlula ke lapho. Nayi indaba, beka indlebe. Hey. 2015, 2016 lapho nje kwakaba nesomiso esikhulu. Niyayazi le ndaba, ngiyayiphinda. Yeah. Ngafika emabhunwini ngiyofuna inkomo. Akhala amabhunu athi hayi kunesomiso, izinkomo azikho. Ngancenga bathi awu lutho, uyabona nawe kube kuthiwa imvula iyana, hey bese ngabe siyakunika ini njani njani. Themba ngabe sengithi mina uma kungenzeka ilishaye manje izulu kuthi kuphela leviki libe linile, ninganginika leya nkomo leyana. Wakhala umfana olusa wathi awu ngeke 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 inenkonyana. Ikhomba isithole esihle, ngizothi isithole, hayi inkomo zenhle. Yeah. Yeblamani mhlawumbe qwa lathi ibhonayi thula wena, lathi mfundisi, bangibiza umfundisi. Yeah. Ngibengese umfundisi, lathi mfundisi uma ungathandaza uNkulunkulu wakho, yalizwa ke igama uNkulunkulu uthini wakho. umlungu, Uthi uNkulunkulu wakho, ngoba naye unoNkulunkulu wakhe. Yeah. Uthi uNkulunkulu wakho, ngathi ngempela unganginika, wathi ngakunika lesa sithole inkonyana. Wabamba ikhanda umfana. Yeah. Yini ayibamba ikhanda mawucabanga? Wayethanda. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wami uzozenza imali. Yeah. Ngathi umhlabathi phansi, ngathi bombela yena lola, ngathi ngicela ungangidumazi, ngiyakwethemba, iyanginukela imvula, ngicela liyishaye. Ngathi bo baba nobaba omkhulu, ngathi nansi ngicela ezibayeni, ngathi phansi, ngingazi ngenzani, ngisangana nje nami. Yeah. Hawu, asingiphoxanga isilwane. Suka madoda. Kwaphela u2 days layishaya, 3 days ilandelana, ayibanga bikho le nkomo lapha ekhaya. Yawa khona. Hawu, ngani inkunzi le batshazwayo nje izalwa yini? Lo ubhala incwadi. Lo ubhala incwadi. Ubhala incwadi. Bese kuba ile bomva ngithi. Unini lona enagcina senimqedele? Singambona. Owafika wayithungwe ngocingo la. Le konyimaze ebomvu eshama inkonyana amahle. Izalwa leyo nkomo leyo. Njengoba isibaya singaka. Ethini uShembe mayivala umthandazo nabafuyile imfuyo abayizalane yande. Sithi masishumayela ngalezi intshumayelo bese befuna ukusivala. Angazi noma uyangizwa yini. Ngizwa kahle. Wa yasha 3 days imvula ilandelana. Uyazi lo ndaba, uyazi lo ndaba, uyazi lo ndaba. Ngaye ebhunwini ngathi inkomo yami. Ngathi inkomo kabani? Inkomo yami. Yami, ngayishaya isifuba ngenkomo yamakhehla. Alicicizanga lela bhunu. Bona bakala ngalezi zinto abayifakayo. Lathi hey, there's no rain there. Ngathi hayi uzoyishaya. Lo ngimkhonzayo uBhombela uzoyilala. Wathi uBhombela ngiyamthanda lo mntwana. Wow. Khala inyembezi mamweni. Ingena ngethela nenkonyana, inkonyana lafika lincela. Leli selishama inkonyana namhlanje. Hayi. Kwethela. Lenkunzi esiyandisa isibani namhlanje iphuma ngethemba. Uphuma ngani? Ngethemba. Bongenalo ithemba yokufika endawo. Awu. Uzobona abantu beya bebaningi bekumangalela uphumelela wena uwedwa bethi yini uyathakatha unani. Ah, yithemba lokuthi mangilibiza leli gama. Hayi. Leli gama elinjani? Elingaka. Hayi. Lolodwa igama elingaka. Ngikhulisa nina ke iba nethemba. Amen. Hayi, Ngothi izokwenzeka into izokwenzeka bese ulibiza igama bese ubafaka abadala. Uhambise nabadala. Yeah. Sengimemezela uShembe abantu abadala. Ngicela ke nimlekelele. Ngeke sihlale ngenzeki. Kuyenzeka. Uma ubona kuthatha isikhathi kuyenzeka usuke uthi wena awu unganobani kudala becela batholi. Hayi. Futhi ungabe enhlizweni yakhe nokuthi hayi kophela konke sofana. Aphile impilo leyo. Umuntu mayiphumelela uncoma umbongise. Yeah. Bese uthi nami inkosi engabelwe kona uyongipha. Nansi incwadi. Zaga 30 verse 7. Ithini? Ithi inkosi. Ngiphe inkosi lokho engabelwe kona. Ithi kodwa unganginiki ubumpofu ngoba ngizose ngenzeni? Ngone. Ngone ngitshontshe. Ithi ungangiphi nengcebo Ngcebo. ngoba ngizolona igama lakho. Yeah. uNkulunkulu abusa amagama akhe. Amen. Amen. Awu siyabonga baba.